Emagumbini amanamhlaba sebengelela uDlamini lokusempumalanga umthandazi. Mbola bomuhle apha ekhaya. Nkosi ibusise, inkosi ikhanyisele. Doors are open, iminyango iyavuleka. Ukuzalwa kwembethe mbona khona ekhaya kunabantu ekuthiwa bazalwa bembethe kanti bazalwa babikwa. Ukubikwa kanjani ukuthi uma usubelethiwe kuthiwa wena mfana wena uyovusa umuzi nguwe omele ekhaya. Yonke into ethiwa isukumela uthe ibamba sakho sandla ivele ibe njalo ivele ibe impumelelo. Noma usukhala wena emsamo sheshe kuzwakale ngoba wena wanikwa legunya nalamandla lokuthi uzokhala emsamo futhi uzozwakala ngoba lamandla ambathiswa wena. So le muntu wembethe ozalwe embethe uma akayilungisanga lento yakhe yengubo yokuzalwa kwakhe wembethe wangazigezisa wangalungisa umsamo wakhe nenhlahla zakhe ibese lenhlanhla iyadonsisana bese iba nenhlanga mbukelo khona ekhaya. Ezinye izinto masibona abantu siyazigxeka kodwa uma suwedwa usulele embhedeni nomuhlelo khona uyabona ukuthi abantu bangalungisa la ngokwesintu ulungise nala into zami eziningi zizokhanya futhi zizophumela kodwa bese sithi siphathwa kakhulu inkolo ayishintshi lutho inkolo ayinankinga kholwa kodwa wazi ukuthi ufuna ini empilweni uphela ini emhlabeni. Indlela yokuphila ukukholwa emhlabeni uphela ukuthi ube nomuzi ube nemali ube nabantwana ujabule ube nemoto uphela izinto ezonoyikhomba zibonakale. Inkolo iba ngaphakathi kuwe enhlizweni ngesikwazi ukubona inkolo kuwe umuntu wazi umuntu ozobona inkolo nguwe inhliziyo yakho kuphela noNkulunkulu wakho. Mbukelo khona ekhaya uDlamini losempumalanga umthandazi uthi abantu abalungise ini impilo zabo noma ngudinga ini mbukelo khona ekhaya enginakho uzokuthola engenakho ngiyokhomba phambili. uDlamini losempumalanga niyazi la khaya ngihlezi ngiphethe iwasho Bolok Smith naba for umsebenzi ube negazi ziphumele into zakho bese uba ne-pin code nansi mbukelo khona ekhaya i-pin code iyafutha iyageza iyaphalaza kodwa ufuna uthenga iFanta orange uma umuntu wesimame kakhulu indoda yakho ayikuphi imali ayikho ucabanga ukupha nje imali uyafutha ugeza uphalaze ufake le Fanta orange la phakathi uzofutha ugeza mabe nje ngenzeke umuntu uqatshengelwe into enhle emhlabeni mangekho nje into enhle emhlabeni bakucabanga yona abantu ngicela ngithole iFanta orange bese ngithathelana nakho ukusebenzisa uzobona uzokhokhelwa uphuwe nemali uphuwe ne-airtime nobe yini oyifisa manje ngabe uba nayo okwenziwa nomuntu wesilisa especially now ufuna umuntu akuphe nje imali kube lula imali iphuma lize kuwe nabo mbukelo khona ekhaya ikhona insebenzo kaMthanzamini usempumalanga ne-Pitritif uma udinga uzali washo mbukelo khona ekhaya mayithola futhi ngeKhorea Kai and ngakuposela ziyahamba eKhorea Kai uma udinga kufika kune-Pitritif ungafika ngezakho inyawo sibone isilungisa kuphi nakuphi kuzimpilo ekuphi yephambili. God bless you kosibe nawe kosekusindisa uzalwa wembethe nekuzalwa ubikwe kuyafana mbukelo khona ekhaya into ephuze into ezizodwa lezinto lezo. Ukhona umuntu ongathiwa cha lona futhi uzalwa embethe cha wawanikwa lamandla kodwa into eningi mazenza uzenza zenzeke kunabantu abaphumela kakhulu empilweni kodwa abakasi bayakuthandaza abakasi bayinyangeni futhi abathandazi bayibo nje kodwa kulungu nje bapuntshe bashaya njengensipho awubukele khona ekhaya.